together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Thandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Lucas chapter 3 verse 1 to 6. Mhlambe indawo engifisa uqala ngayo la bethi bheka kwafika izwi lenkosi uJohanesi esehlane. Yona ndaba engifisa uqala ngayo ukuba uNkulunkulu ufika kuJohanesi esogwadule. Ugwadule lungaba izinto eziningi kubantu abahlukene. Abanye indawo yovalo, yokwesaba, yobumnyama, yongaziqondi, yongazi kwenzakalani. Abanye ugwadule kungaba indawo la bengaboni kuhluma khona izinto. Abanye ugwadule kungaba indawo la bengabaza khona amandla kaNkulunkulu. Abanye ugwadule kungaba isimo ababhekene naso empilweni zabo. Abanye ugwadule kungaba isimo sasekhaya. Abanye ugwadule umsebenzi wabo. Abanye ugwadule umshado wabo. Abanye ugwadule abantwana babo. Abanye ugwadule unkosikazi kumbe umyeni kumbe umzali. Kodwa kuyo yonke le ndawo kukhona la okuthi umuntu angisazi ukuthi mangibalekelephi. Angisazi ukuthi ngizokwenza njani. Kodwa bengifisa ukuletha leli themba lokuthi uNkulunkulu uyafika nasogwadule. Uyafika uNkulunkulu nala sekuvalwe ngomnyango. Uyafika uNkulunkulu nala ungasasiboni isisombululo. Ngiyamthanda uDavide kuMahubo 23 uma ethi noma ngidabula ngaphansi kwethunzi lokufa angikwesabi okubi ngoba wena unami. Thandwa zami, kunezinto ekumele zenzeke empilweni yakho, empilweni yami, njengekholwa, njengomzali, njengomuntu. Kodwa ungazivumeli izimo ziguqule ubukhona bukaNkulunkulu empilweni yakho. Phuzu lesibili engifisa ukuhlala kulona, wabe eseshumayela indaba yempenduko nokuthethelelwa kwezono. Ngifisa ukukhuluma ngiqale ngenkonzo yempenduko. Leli gama uma ulibheka ngolimi lwesiGriki, impenduko bayibiza bathi imetanoia, which means change of direction, change of heart, ukushintsha nokuguquka kwezinto. Lento ngiyibona ibalulekile kuthina njengabantu abazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu. Yini ekumele ishintshe empilweni yami? Yini ekumele iguquke empilweni yami? Yikephi la uNkulunkulu ekumele ukuba angilungise khona? Ubaba umbishophi Manswet uManzedela Biyase
usashona wayethi thina uma esivakashele eseminari athi bafana bami njengoba ningene lana nizofunda kufana nokuthi nize ukuzophenel bithwa nizoshawa ngapha nangapha nilungiswe kodwa ekugcineni i-end product izobe idlule ey'ntweni eziningi. Ubaba uMlaba owayewurector wami wathi thina madodana ami kunento engifisa ukuba ningayikhohlwa. Akekho noyedwa oyongena elathini likaNkulunkulu esigijimela yonke into ihlekwa. Wathi abantu abazoba abapriste ibizelo lopriste lihlunga amadoda kubafana abafana bazosala ebesamadoda ezelathini kodwa engahambi ngeenyawo zawo. Athi elathini likaNkulunkulu niyongena ngokugaqa ngamadolo, amadolo ayaguga nezandla ziguge, lapho-ke niyokwazi ukuhlala elathini likaNkulunkulu. To engifuna ukuyibalula ithandwa zami inkonzo yokuthi kunezinto ekumele zishintshe, kunezinto ekumele ziguquke, kunenkambo ekumele ngiyenze. Ihlezi ngixoxa le ndaba yensizwa enephunga engagezi, kodwa bonke labantu abahlala nayo lensizwa ehostela abaqonda ukuthi yindaba lensizwa inephunga engaka. Kuze kuthi langathizeni oyedwa wabo athathe isibindi athi ngifuna ukuyobheka yenzani lensizwa mawukuthi iyageza, mingenayo insipho sizoyithengela insipho. Ebesefika ema elunguza lensizwa ivulela amanzi eshawa, athi mehla amanzi eshawa lensizwa besimeceleni ayogeleza amanzi eshawa ayothela phansi lensizwa ishawa jeli yayo kuphuma igwebu kodwa yona ime eceleni. Thandwa zami leyo nkonzo ingenziwa yikholwa. Angena umuntu esontweni asonta liphele imisa aphumele ngaphandle inkonzo kamina iqhubeke. Uthi uJesu akusibo bonke abathi Nkosi Nkosi abayobona izulu. Ngiyakholwa ukuthi bakhona abafake imhlangano abangabapriste, abangababhishopi nokhardinali abangeke balinuke izulu. Lokho ngiyakholelwa ngenhliziyo yami yonke, angifisi ukubabona ngelinye ilanga, angifisi sihlangane nabo esihogweni, kodwa lento siyibuka ngokuthi engithi ngiyibona kuyahluka kunalokhu engikuphilayo. Inkonzo yempenduko, inkonzo ejulile. Wayethi ugogo wami kukude kuboka Jesu, athi ukukholwa kunzima, athi phako iyabola, okhiye bayathomba. Kunabantu esithi masemakhosini uma kwenzekile kwaphakama into zakhe after 20 years athi ngisasendleleni angibaboni abakwethu. And you see it, uzibuza ukuthi ngoba kade afa lo muntu kungani edumbuza ebumnyameni. Thandwa zami inkonzo esibizelwa kuyona namhlanje
inkonzo yokuguquka, inkonzo yokushintsha, inkonzo yokuzalwa kabusha. Ekugcineni inkonzo engithintayo, lungisani indlela yenkosi. Kunomkhuleko wamaRoma, ngiyazi ukuthi ngiyakufa, kodwa ngazi ukuthi ngiyakufa nini, noma ngiyofelaphi, noma ngiyofa kanjani. Umkhuleko wami uthi uma ngiphelelwa amandla endleleni, uma ngicimeza endleleni, uNkulunkulu angibheke ngomusa ukuba ngizilungisile, ngayilungiselela ukuhlangana kanye naye. Indlovukazi yezulu uma ibe nathi sibusise sivikele, sikhanyisela isicelela amandla negrasiya likaNkulunkulu ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo.